Emakhosini ngiyabingelela enhla nasezantsi emagumbini amane omhlaba eMpumalanga eNtshonalanga eNingizimu naseNyakatho lo bingelela umkhulu Incushe ephuza kwezindizwe wemfishane sabungcono kwayisikhundla khundla khethe lunqobe nejubane bathi baba kaBarbara Bhabha isipoko seNdiya bathi baba kaJessica intombi yomlungu isipoko seBhunu bafowethu namhlanje ngihleli nekhehle lidala engilivakashele lapha eJimistini ngoba ngifuna ukubona ukuthi le ndoda isebenza kanjani kanti lento ngiyambona umkhulu uyaphakama siyambona umkhulu uyatrenda kuma social media namhlanje ngathi ake ngiyifikele esigodlweni sakhe noma ngimlande mathupha sibone ukuthi lento athi uyiyo ngempela yini ngihleli nekhehle lidala bathi uDr Ngonyama abnormal imoto ethwala ezinye imonto khehle lami ngiyakubingelela asibingelele khehla abantu basibukele njengamanje bonke kubabukeli uNgonyama lengodlungu abnormal imoto enkulu ethwala ezinye imonto incwadi encane engafuni ukwehlafaza abantu bayifunda behlula ukhiye lona ovula bonke ukhiye emahlombe abanzi ngokuthwala izono zabantu siyambikelela nje nonke emakhaya yebo ake mhlawumbe nje kafishane kunombukeli oqalayo ukubona la ekhaya so ufuna ukwazi ukuthi masikhuluma ngoNgonyama sikhuluma ngobani ubani kahle kahle uNgonyama udume ngani futhi uNgonyama ngathi umfana wasemtubatuba noma phela ngobaba ngakhile ngikaniwe futhi okay kodwa ngisewumfana phela iminyaka sengivumele yeah ngiyumtubatuba kwaSomkhele udume ngebhoki ake ngafihli nje udume kanjani lento yebhoki man udume ngebhoki zemali aphinde adume ngenyosi yeah okuyizona ezingilethela ekhaya ngoba phela ngihlezi ngibona amavideo akho omkhulu laphana ngibona ukhuluma nenyosi ngithi nisebenza kanjani ngale ndoda ngoba phela mina ngihlala nenyosi endlini ngoba ngisaba ukuthi izongitinyela wena uyisabi inyosi phela angathi ingane yami uyizala ngeke usabe ingane yakho okay inyosi lezi okhuluma ngazo zizwa mina okay mangithe dlala phansi ziyahlala mangithe vukani ziyavuma ngithe hambani kubani ziyaya ayi ngiyakuzwa khehla ake singene udabeni lapha kafishane singezukuba singesibe bade lapha ke uma ngafika umuntu athi mkhulu cha nami ngibonile inyosi zakho ngayithanda ngicela umkhulu angenzele uyakhona yini ukuzenzela umuntu ofikayo uzofuna usizo noma ezakho kuphela ukhona ukuyidlulisa ngiyakhona ukwenzela umuntu kodwa manje masenzela umuntu number 1 kufuna sibone ukuthi wena umuntu onjani okay ngoba uma sikhuluma ngento ethinta inyosi leso angazi ukukhuluma futhi konke ngicela ukungicele okay ngilalela singakhulumi konke ngoba uma uyindoda ekhaya uma unomuzi wazi ukuthi mhlawumbe khona umuzi wakho wakhile wenzeni khona kwaziwa wena ongaziwa abafazi bakho iqiniso le nengane zakho kunjalo kodwa umuntu siyamnika uma simbona ingqondo sindala okay uma useyingane asikunika into ozothi muthiwa ngelanga ujabule noma udakiwe sokhuluma ukuthi wena mina nginento enjengenza ukuthi siyakubona thina mina ngiyafemba khehla okay ngame nazo kufemba ngiyafemba siyashayela sicule kuvuka idlozi kimi likhulume kimi ngami okay likhuluma ukuthi unani senze ukuthi sidlule kulona sekunike into efunayo right mkhulu ngiyakuzwa ukhuluma ngokufemba ake singayijamba ake sibuye lapha enyosini ke ngabe lezi nyosi mhlambe ngoba kunomlaleli noma kunomuntu okubukile njengamanje ofuna ukwazi ukuthi yebo lezi nyosi ngiyayithanda kodwa manje angizazi zenza umsebenzi imuni noma mhlambe mangathi ngiyayilanda mina zizofika isebenze ini la ekhaya ngabe zona zenzani makuthiwa nje ngiyafika mina njengoNcushe ngithi mina Ngonyama awungihlephele nazi inyosi zakho nazi ngiyayibona zehla ziyenyuka endumbeni esigodlweni but anginalo ulwazi ukuthi uma ngiyithatha zizongenzelani umbuzo omuhle lo inyosi number 1 mazo uze kimi ufika sengikwazi mina ukuthi ufunani okay ziyakhuluma mina mangihlola umuntu ngingenana noma ikhandlela ukuthi ngenzeka ukholo ukhipha imali yokuhlola okay mina mawuhlala phansi ungena sengingathi uzeleni sezikutshelile uma uhambile wahluleka unezinto zokuhlulini ngiyakutshela ukuthi no 1 no 2 no 3 wena uzofuna into nje unako kodwa ayisebenzi okay kimi uzofuna ukuthi wena so inyosi zenza ukuthi zingitshele ziphinde zidonte uyabona lona number 3 ziphinde zivika abathakathi okay awukwazi ukuthi esigodlweni sakho unenyosi uphinde wena ukuthi ubhizi ukadiwe mina nginazibhamu sima kanje eminyaka esigodlweni okay kimi ilezi nyosi isibhamu ufuna udubule wena lapha kimi usacabanga usakuthunywa
uzidle wena kodwa asibambe leyo ngoba kodwa nami ngathi ngiyayidinga kuzofanele ungikhathazele lezi nyosi ukuze ngikwazi phela umuntu mayefika lapha esigodlweni kimi nami zingitshela indaba zakhe ngoba ngathi zenza into enhle kakhulu ziyadonsa nezwe lababukeli lapha emakhaya shuthi ma ufuna lezi nyosi zidila kakhulu kumuntu omelaphi ziyakwazi ukuthi zidonse lo msebenzi ziyakwazi futhi ukuthi zikutshele indaba zomuntu ukuthi uze ngani ziyakwazi futhi ukuvika izitha wena othi nezitha njengoba besho umkhulu uNgonyama ukuthi akagadwa kodwa ama-bodyguard akhe yizinyosi. Okay, ngiyakuzwa mkhulu akasingene odabeni ke sithi kujula kancane ke manje mkhulu nginokubona emavidweni akho kunezimvu phethe nga2 phethe nga4 phethe nga10 nga20 ngiyakhumbula nje inamba engakubona ngengayibona usemfuleni lapho uphethe izimvu ezi30 ngabe umkhulu uyathwalisa yini na? Kulungile asikhulume ngoba ufuna ngikhulume. Cha mkhulu mina ngikhuluma into ngoba phela njengoba bakhona abantu mhlawumbe banokubona uyivezile izimvu thina njengathi njengabelaphi ngoba ngumelaphi ngazi ukuthi once oba nevu suke sekuzophakanyiswa into ethile kumuntu. So ngoba ngithi mina ngahlangana nawe lapha usemfuleni uyo angazi ukuthi wawe kwenzani uphethe izimvu ezi30 yikho ngibuza ukuthi lo ya30 noma laba abantu ababeze lapha ubalethe emfuleni ungabe mhlawumbe wawuzobenza ukuthi bebhule noma mhlawumbe abantu awuzobaphakamisa noma abantu awuzobathwalisa. Sifuna ukwazi namhlanje ukuthi umkhulu uNgonyama uyathwalisa yini na? Akathi nje khatha laba kuthwaliseni ngizocela ukuthi ngiligodle ngigodle ngihlehle ngoba inkinga ekhona manje lama TV yabona izingane ezincane. Yebo kunjalo. Ongafuni ukuthi zibone izinto kusasa ezemosha umndeni. Into engayisho ngathi lamagama okhulumayo noma ngifonela ungalingi ngakhuluma thanje mkhulu tholakalaphi ufike esigodlweni esigodlweni kodwa futhi uzokhuluma into enjalo angeke ngifihle nje ba angifihli phela ngathi kimi utake it noma ulebit 500 rand ukuzobuza imfihlo zento enjalo sho nje uze uphathe ukuwena noma uzohlola omunye nje ngeplan futhi uhlole manje uzokuhlola mkhulu ngifuna into enje uyachazelwa angikwazi manje isikhathi sami ngibhizi nje ngicazane nawe mahala bese kuthi ngizaphendula khe imvu ngizobeka ngemveni lokhuluma ngayo imvu mawufuna ukuba nemali inhle ngoba ayikhali ayikubanga umsindo. Okay, imvu ayinquma manje ayikhali imvu. Yes kunjalo. Imvu uyeshaya uzibulala. Number 2 imvu lokukhala ngishoyo kunokukhala kwembuzi mawuhlala imbuzi emsamo ikhale ibiza amadlozi lembuzi nekhala. Okay, kuza amadlozi akini so makuyimvu imvu ayibiza amadlozi mawuza kimi for indaba yemvu siyenza ngayo ngoba ayibiza kunamadlozi aneyinkinga emakhaya. Manje makuyimvu asifuni dlozi lakini mina mawuza kimi kaziningi ngikwenzela ngento zami noma ngamadlozi zami angathi amadlozi mangifuna. Okay, kuze ngabhetha ngakhuluma kulungile mawuza kimi ungafuni ukuthi ubuze izinto eziningi. Yeah kodwa nje imvu imnandi ngoba ayinamsindo futhi noma uceba umndeni awufungazeli ngokuthi wena wenze ngoba akufi umuntu mangwenza mina. Okay, yeah. Cha mkhulu ngiyakuzwa ngikuzwa kahle futhi ngilalele bafowethu nami ngiyamuzwa ngikhona lapha ngibuzela nini imibuzo enisemakhaya sesizogoqa kafishane la ngihleli khona bafowethu ngizwa kuhlasimula umzimba ngizwa ngishawa uvalo kodwa mangithi ngiyaqalaza ngibona inguzanguza yophondo ngibona isigubhu lapha sengithi nginibuzela ukuthi ke ngale kwalezi zinto sisikhulume ngazo mkhulu nanti uphondo nasi isigubhu esiconzayo lapha ngabe abantu yakhona ukubenzela uphondo angazochaza ukuthi wena ke uphethe impondo zani negubhu zani ngoba kunabantu abalapha ekhaya bayifuna ngempela futhi abafisayo ukuthi yazi ngafisa ukufika uNgonyama angenzele into ethile ngabe ngaphandle mkhulu wantu esisikhulume ngazo yini ngaphambi ubungene empondweni ungene egubhini engiyibonayo yini enye into uNgonyama ngatshela umbukelo lapha osibukayo njengamanje ukuthi cha mawufika unalenkinga ngingakwazi ukuthi mina ngixazulule yona noma ngabe inkinga enjani. uNgonyama khehle uyahlola. Okay, uma ehlola futhi akahloli indandanda mina nje u10 minutes usumningi. Okay, kufuna ngihlole mina ngibone ukuthi uzeleni. Yeah, mina mazohlola ke ngena straight usendini yokuhlola kulukuthi ungene bese ngibuza uzohlola yini uthi yebo bese ngiyahlolela so uNgonyama uyahlola. Okay, number 2 ngoba into kahle ngizula ubuza uthinta indaba yempondo into engizenzayo nezigubhu so
uphondo kuyahlukana mawulanda uphondo kunophondo ngoba ikahle kanti futhi sitshela abantu kulezi zinto kufana nama container kahle okufaka nje umuthi ngoba uyawuthola umuthi esigubhini osephondweni uthola umuthi osephondweni esigubhini kodwa bekuhlala ukuthi wena mawukwenza ngiyakwazi mangenze uphondo lwezitha ngamdlamto yezitha ngenze ngophondo ngoba uphondo luyahlaba. Number 2 kunophondo kunophondo onenkinga. Okay ngizwile. Number 3 kunesigubhu esinenkinga. So lento ithinta ihlukene. Ukhona umuntu omenzela isigubhu angabi namfazi. Kube ukuthi umfazi wakhe le yanto ebusuku yamfikela noma kufuna ukuthi yena akathole noma abe busy namantombazana. Uma ibhithi amantombazane le yanto iyajabula. Okay. Ngabe ngiyezwa yini? Ngulalela indlela ephakama ngayo. Yebo, uma ethola isigubhu lomuntu, isigubhu sakhe sifuna ukuthi ngoba uma ngikwenza ngathi mina lesigubhu sakho noma okunye azikutsheli phela. Kunomuntu ofika kimi afika athi Mkhulu mina ngifuna lutho. Isigubhu number 2 siyingozi esinye usilanda ungenamfazi. Okay. Siyingozi ngoba sizenza umfazi wakho. Ugcina ungasabafuna abafazi. Umfazi uzobona umfazi wenze lokho umnika imali uphinde ungasamthanda ungazizwa ngayo uphinde uthole umuntu intombi. Right. Cha siyakuzwa ngudlungudlu umuntu uthola ezinye imonto. Ngicabanga ukuthi mfethu njengamanje bazwile ababukeli noma abalaleli lapha emakhaya inamba utholakala kuzona ngoba kukhona abantu abadingayo utholakala enambeni ethini. Inamba yami yangempela ikhona kanti lokudlala. Yeah zikhona lokudlala. Okay. Zikhona uthola abantu zikhona engayinaki futhi nayo. Okay. Le yami iyangempela kodwa futhi ifonele. Ngaphela impela na 2 weeks ongitholi ngabanjwa. Le ngizoyibiza manje. Ibhizi indoda kakhulu. Uyayibona? Ngale ngithe mina kuwe kimi. Woza mawuthanda, mawungathanda ungeyisi. Nami ngiyabona ngoba kube nzima ukuthi ngikuthole. Suthi kahle uthi ke kumlaleli noma ngabe uyakufonela esaqala nje ukufonela uma ngabe ngakutholi angapheli inhliziyo aqhubeke into iyalindwa usho njalo. Kanjalo ngoba mina into yami angisho ngithini kodwa into yami ozoyithola kancane emzansi. Okay. Ngoba mina ngithwasanga lapha emzansi. Ngithwasile ngadlula ngayoza umndayo ngaphandle. So into yami abaningi balanda ngaphandle emazweni. Kimi nginayo la. Okay. Manje uzohamba ushaya ugqimike bese buya kimi futhi. Bese ngathi mina awubungangazi mina egoli. Uthaya Mkhulu bika ngabanje ukuthi ngithi vele kunjalo ubekezela. Ngimfuna ubekezela. Inamba yami ithi ke 076 70 55 196 ngayiphinde siphinde kahle 076 70 55 196 bese kuthi ku Facebook kusuya kuyinto ukuthi nje ngiya-update kuphela kodwa ungabhali lapha ya awuphenduli lapha ungapho phela nonyaka futhi angaze ngibafihlela abantu no WhatsApp ubhale into angayifuneki ku WhatsApp umuntu othi sawubona Mkhulu ngubani kunjani athule du aphinde athi mina ngwakwabani aphinde athule du aphinde yama mase u5 umuntu ne voice record nje iqeda iminute angilaleli sawuyicall le vele ufone. Okay. Kwathi 1 minute sekuyicall ngifonele. Hayi sizwele babukela lapha emakhaya ngihleli nekhehle elidala indoda esatshwa kakhulu ngekhubala indoda esatshwa kakhulu ngeinyozi zayo siwabonile ama video trender sibonile le ndoda igila imanga indoda endala ke nathi sayibukela kuye sifice iveli ihamba lendlela ngikuyomsiza babukeli ukuthi lapho nifonele nithole njobe sibizile inamba nazi ziyavela lapha ngezansi inamba enzoyithola kuyona siyabonga kakhulu kwindlovu Dikida ukuthi nje nayo izosiqopha lapha esihleli khona ngihleli nogogovula abafowethu kusese uyimkhulu Incushe tephuza kwezindi iziba until bafowethu sibonane ngelinye ilanga siyabonga. Hey Katheni hayi ngikhonzile khehle ngathi ngikhonze ngitshela abantu ngikhonze umoya wakho Nkosi yami kungcono bayabona kodwa ke mina ngibancengile futhi. Okay. Ufoza kimi awungezanga futhi kahlala ekhaya. Nkosi yami Kodwa ngikhonzile ngomoya nje wakho. Siyabonga. Amen.